Sho bafethu uZakes la. Yo bafethu, indlela engijabule ngayo bafethu ngithanda nje ukuthi welcome bafethu ku-Eden Chislett bafethu. Ngangishilo nasekuqaleni bafethu ngalo mdlali. Yabona? Ungahamba uyowabuka amavidiyo akho lo mdlali bafethu. Number 10. Yabo? Ngithanda nje ukuthi welcome kuye bafethu lapha kwi-Khosi Nation. Yabona bafethu, abadlali abanjengoShabalala bafethu uma bengayimiseli this time. Basazolidla ibhentshi bafethu. Basazohlala ebhentshini bafethu bagqumuza ama-ice, badla ama-ice lapha ebhentshini benganakile. Yabo? Cause ngempela kuzoba ne-competition ngempela bafethu manje kwi-Kaizer. Kwi-Kaizer kuzoba ne-competition ngempela and into enhle leyo bafethu. Cause bafethu u-Eden is very good. Makuthi usuwabukela amavidiyo akhe lapha umbonile indlela ashaya ngayo ama-free kick. He's very good when it comes to ama-set piece bafethu. He's very good yabo. Number 10 okwaziyo ukukora. Lento ekade sesiyidinga kwi-Kaizer bafethu. Yabo. So nje omduduzi Shabalala basenkingeni ngempela bafethu nabo Sirino yabo. Mabengayimiseli bazophela ibhentshi yabo. And leyo nto bafethu iyajabulisa as a Khosi Nation bafethu ukuthi sibe ne-competition laphana yabo. So bezokwazi ukuthi nalabadlali laba bephusheke yabo. Bephusheke benze kangcono yabo. Omunye bafethu ngithanda nje ukuthi welcome to Khosi Nation ku-Flavio Silva bafethu. Kade sesilindile i-striker. Manje niyakhumbula bafethu kade sikhala nge-striker yabo. UNtswempu-ke lo mjita bafethu. UNtswempu nakho naye futhi ungahamba uyowabuka amavidiyo akhe yabo. Sengiwabukela amavidiyo akhe ngambona hayi igoli uyalishaya bafethu. Into engiyithanda ngaye bafethu uyi-fighter yabo. Aka-give up kalula, uyi-fighter, uyinhlobo yoduba but with an experience yabo. Cause uyi-fighter la mjita mfethu igoli uyalilwela. Uyalilwela igoli aka-give up kalula yabo. Uyalishaya ibhali and nangekhanda mfethu ugudi nangekhanda. It's about time bafethu sithole i-striker yabo esi-dangerous. It's about time Khosi Nation, it's about time yabo. Angibathatheli phansi iGadaro naye ngiyazi ukuthi usayinile iGadaro naye usengapha kwekhosi yabo. Let's just hope ukuthi lapha i-competition izoba tight ngempela because I still trust in uDuba bafethu. uDuba is one of the most improved players laphana kwi-Kaizer. Improvile kakhulu uDuba uhungry yabo. Uhungry kakhulu. No lona laphana phambili no cause ngizwa ngathi basayina nomfana lo oqhamuka kwi-DDC uHlongwane yabo. NoHlongwane naye is very good. So ngiyayithanda nje leya lona lapha kwi-striker. I-competition lapha kwi-striker bafethu yabo. Bese kuba lo mdlali naye samlanda kwi-Super Sport. I-striker lesasilanda ku-Super Sport ngiyakhohlwa igama lakhe lo muntu. So nje ngiyayithanda bafethu i-competition. uMorris noMorris lapha phambili. Although ngingakaze ngibone that much of uMorris but nje ngale strike esifikile bafethu manje sikuFlavio yabo. I'm very happy ngaye bafethu. I'm very happy ngibabukela amavidiyo akhe. Number 3 bafethu Kanyiso Shinga. Ekade simlindile bafethu kade kuloku elinkwa 2 years uyeza usefikile naye bafethu. Usayinile ngokuphelele manje. Uyajima manje eNaturena bafethu uNkanyiso Shinga. Odlala lapha emuva bafethu kwi-left back yabo. uNkanyiso Shinga bafethu uyi-replacement kaDove yabo. Sasikhala kakhulu ukuhamba uDove mfethu. So uyi-replacement kaDove cause unjengeDove but uyi-younger version of uDove because uyakwazi ukudlala futhi kwi-left center back. He's very good lapha emuva mfethu nalapha kwi-left back. Udlala nje left center back ne-left back just like uDove yabo. So i-competition i-tight i-competition bafethu. Lapha ukhona noMako yabo. Khona noCross. Mase kuba khona uMashiyane. Nangu umdlali engibone senkingeni ngempela. uMashiyane, to be honest with you bafethu, mina bengingacabanga ukuthi uMashiyane uzolasta this long yabo. Ngiyazi ukuthi alikavalwa iwindi kusangenzeka ahambe but bengicabanga ukuthi iChiefs izosheshe imdedele yabo uMashiyane bafethu cause unikeziwe ithuba. I don't know what's wrong bafethu with uMashiyane. I don't know what's wrong bafethu because unama-cross amahle lapha phambili uMashiyane siyamazi. I think isenkinga isekumakeni mhlambe emuva uyavuza. I don't know but ucoach sabona ukuthi hayi akamzwisisi uMashiyane yabo because ube khona uCross ewenza amaphutha
uCross, but still ancamela ukubuyisa uCross abeke uMashiyane ebhentshini ekhona uMashiyane, yabo. So I think nje indaba kaMashiyane bafethu angazi bafethu ukuthi izophelelaphi, but nje let's hope ukuthi mayehlala kwi-Kaizer uyaqhubeka yahlala kuzofanele ayimisele okwangempela, yabo, ayimisele okwangempela ngoba i-competition i-tight manje laphana. Angimboni uMashiyane ehlalisa uShinga ebhentshini, ehlalisa uMarco, ehlalisa uCross ebhentshini kudlale yena, cha. Angifuni ukuqamba amanga bafethu, angiboni kwenzeka lokho mina ngokwami, but asazi bafethu. So ilabo badlali nje bafethu bobathathu sithi nje bafethu welcome to Khosi Nation. U-Ethan Chislet lapha ku-number 10 uzohlupha uSirino, uzohlalisa uSirino ebhentshini benomdu. Kube uFlavio Silva uzohlupha lapha i-striker, uzohlupha i-striker bafethu, uzofaka i-competition lapha kwi-striker bafethu, kumele kusetshenzwe kule season, yabo. Bese kuzoba uNkanyiso Shinga lapha emuva, uzohlalisa bona uMashiyane abaficile, basazolwa-ke benoMarco, yabo, noCross. But nje bafethu I like i-competition ekhona njengamanje kwi-Kaizer, i-competition ezoba khona. It's like bafethu I can't wait bafethu. Yazi isizini ngathi ingaqala kusasa, ayusukude u-August bafethu. Abamasayini abadlali abayi-quality kanje, ngiyajabula kakhulu bafethu. It shows ukuthi ikhosi liyimisele manje lizoba competitive kwi-league, noma kuthiwa i-league asiyithathanga, but we want the top 3, yabo. Siyawufuna leya top 3 lapha phezulu, yabo. Sizo-challenge i-league ngempela bafethu, and nalapha ngaphandle because siyodlala ngaphandle e-Africa, yabo. Squad depth siyafuneka bafethu. So I'm very happy ngalama signings bafethu. Sengezwe ngani ukuthi nibona kanjani ngalama signings, mawuthi angawabona ama-video labadlali bafethu, hambani niwabona. These are quality players, angifuni uqamba amanga bafethu. These are quality players. I'm very happy bafethu because noma isayina ama-free agent this time i-Kaizer, but ayisayini noma iyiphi free agent, ifuna umdlalo oyi-quality, yabo. Quality bafethu, yiloko okubalulekile njengamanje. Sizo-challenge yonke icup ekhona kule season bafethu, kufanele si-challenge yonke icup ekhona, yabo. Ayikho icup efanele siyiyeke kule season bafethu, yonke icup siyayidinga. Yes, ne-league I know ukuthi mancane amathuba because ne-Sundowns iqinile ngapha, ne-Pirates iyaqina, but nathi asizile ukuzo-add ama-numbers lapha bafethu, siyayifuna nayo, yabo, siyayifuna nayo. So nje bafethu I'm happy, ayiqale manje isizini bafethu, ayiqale. I know ukuthi kusangenzeka kusayinwe abanye abadlali abasha baningi, kusakhulunywa nabo noma kungakabi confirmed, abadlali abanjengoVele Bhayi, yabo. Abadlali kusakhulunywa nabo laba kungenzeka baphelele kwi-Kaizer, but akakabi confirmed bafethu. So let's wait and see bafethu. Sure, ngizonibuyela nazo bafethu uphelele. Ngicela nje nisubscribe bafethu, ngikwazi ukuthi i-news page bafethu, ikhosi bafethu, Khosi for life. Hayi bafana, ayiqale isizini manje, ayiqale bafethu, sesiside kakhulu lesikhathi.